Ngakusiza bhuti. Na ungangisiza sisi. Funa nje uwazi kuphela. Hayi le nje. Lapha lapha ngishawula phela. Ngeke ngibulale lapha. Ma. Hayi hayi hayi, imankosikazi ungambizi uma ngiright. Cha phela bhuti khona sizokusiza. Ongcono ungangibamba nje ungihambise ngiyolala ngale ngenzele ukuthi Nkosikazi futhi wasungibamba nawe ngale ndlela. Eh fudumele mina ngisakwazi ukubanjwa kanjena. Eh ma Imina okhona la ekhaya umfowethu akekho manje mina ubambe intambo. Kodwa nkosi yami. Manje awuzokhuluma inkosi yakho nonkosi yakho uyazi ukuthi imina okhona lana. Mengeke umfowethu ngibambe intambo. Awuzongichithela isikhathi lana into engifuna kona iyodwa. Asingene la ngenza into yokushawa nje ngiqede ngawo. Lalela lalela ngiyahamba manje. Le nto siyenza la ungalingi ukuthi bhu yezwa. Habe kanjani futhi ngizozo ngithatha Hey wena, hey wena, bole ekhaya nje lento ekade ngiyenza phela akekho umuntu ofaka yazi. Wena uzokwakha umuzi noma uzoqhatha. Afike endlini yami nomuzi ma. Angiphoqelele ekutheni senze ucansi ngenkani. Lalela-ke makoti mntanami. Yebo ma. Uyabona-ke le nto ongitshela yona? Ngicela ukuthi nje kube imfihlo phakathi kwami nawe la ekhaya. Mlingani kwakufanele uNompumelelo azongitshela phela ngumzali wakhe nami ngiyamzala. Kwakufanele azongazisa ngento engasamphethe kahle ekhayeni lale khaya. Awa sizani awa. Yazi ngikhumbuza leso sikhathi sisebancane. Wathi ngithi ukuthi mmoto. Ifa phela Jim. Isicabha. Hayi, khohlwa isicabha sobuye sisibone ndaba yesicabha. Hey hey hey, fanele ukhala cha kuyaganga ungabalingi uthi fu. Alinge futhi umeme siyezwana. Yes. Uthi unethatha simawutshela abantu kanti unesipha nje soyihlaba ngembazo soyinqumela obhodweni ngokusazobuya uqhubeke lapho ugcine khona. Uma ubusumtshelile ngalo daba? Eh ma ngamtshela ukuthi nje. Wathini wathini ma? Athi ngiyaniqhatha. Yonke into uyishiya khona lapha embhedeni. Isichitho ke leso. Isichitho wenzela ukuthi umfazi wakho lo avele amnyanye kuphela. Ha ngiyakutshela kuvele kuvuvuka isitho lesi. Vuvuka isitho lesi inhlobo engakazi kubonakala 7 days ephila. 7 days kwele state uhambile lo muntu. Jimmy! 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 Ah! Jimmy! Jimmy! Ungasizani! Sizani! Awusuke le ngubeni yami. Ubuye uzoziwasha le ngubo. Hayibo Jesu. Awusho-ke ngane yami, manje njengoba sewuzithwele nje, kungabe ubani uyise wale ngane? UMusa? Uzenzele? Noma uthisha lo oseshonile? Uyamazi uyise wale ngane? Ayasithembeke ingane yami ukuthi egcineni iqiniso liyovela.